ungangitshela ukuthi nginike iprivacy engaka nendle engaka indoda ichithe lonke leso sikhathi leso ikhathazeka ngami. Impela ke ngikubonge ngaso lesi sikhathi leso siphe sona. Sikwazile sinonjamani ukuthi sisebenzise kahle kakhulu futhi yonke indawo kulendlu. Uyajabula butati. Gabi nawe uyazi ukuthi ngimnandi kangakanani when it comes to bedroom politics. Yazi wanginike idea. Afuna ngimthole lo mfana omncane. Kunathi ngitshela ukuthi umnandi ukudlula wena. Ubabani nabaphansi basekhaya khona bafuna ukukhombisa bona. Mhlawumbe izomela ngenza umsebenzi. Uma udinga usizo labantu bakwaXolo, ngicela ungangibali mina lapha. Laba bantu bangicabela ukuthi ngingcwabe ubaba wakho. Ngena. Mondli indaba. Unosipho right kwenze njani amaphupha sekwenze kwenze njani? Khuluma Mondli. Ayi bese kutshelile kanti. Yebo. Ukuthi isikhathi esiningi manje sesichitha nezokhethelo. Benza nje into engayitholi kahle engayiqondi. Bakhanyisa amakhandlela indle yonke bathandaza ilimi engazizwa kahle. Manje mina ngazi ukuthi kwenze njani. Kodwa ke phela kungcono ngoba akasawenza ama drugs. Ngeke sisabele ukuthi uzobuyisela uNosipho ema drugsini. Ya, sithembe kanjalo ma. Kodwa manje amaphupha wapheli. Manje mina ngazi kanjani masingamusa kwisangoma. Umethuse ngaphezulu kwalokho akwethuke manje. Phela kumanje nje ubona ukuthi yonke into empilweni yakhe iwrong. Ungifuna nezimbeleko manje. Asimenzelanga imbeleko la ekhaya. Ngicabanga ukuthi kwakhohlakala noma asike sikhulume ngayo. Anganzoze njani? Oh, mhlawumbe ingakho yabo. Ngenzeka ukuthi amadlozi akaXabasha athukuthele. Athukuthele ngoba phela umndeni angithi ugcwele ubugebengu, inkohlakalo, impilo engcolile nje ingakho ethukuthele. Wena ucabanga kanjani? Kanti uzobheda la. Uzobheda la Mondli. Cha ngithi beke umbuzo nje phuma. Phuma Mondli. Uzalo S4 kuzelela abo bantu. Oh God, Sbu. Oh, 5 minutes ago. Sbu, angithi uyazifana ngemsebenzini. Kahle soba u2 fane semsebenzini. 2 minutes. Singiyabona la ekhaya, Sbu, ngicela uphase kahle abantu. Sorry. Oh, mamlam, ulindile lemnyango. Hawu, lo mama njani? Awushaya ngisho 7 usela. Uthe ngikutshela ukuthi ucela ukuthi ungamlindisi ujahe kabi. Ngicela hamba Sbu bandla. Engaze kucebe inkonzo hamba. Okay, sharp. Hey. Ube right. Okay, sharp. Wegele, ubusuke wakhuluma noJC namhlanje. Kade ngizama ukumfonela, ingcingo zami akayiphenduli futhi akabuyeli kumina. Hayibo, unike naxaba nini? Akafuna ukukhokha irent. Uthi akanayo imali futhi uGabisile akambuyisele le mali leka bekumele yakhokhe ngayo irent. Yabona nje ingakho nje ngingafuni ukulokho ngilandelana nabantu ngendaba zeimali abangikweleta zona. Ingakho bengafuni ukuthi amove in ngoba buka manje sekhuleka kakhulu. Kodwa futhi mengimxosha uzoshonapi? Yini? Khuluma ke. uGabisile besemnikezela uJC imali yakhe rent. Shothi sonke lesikhathi beqamba manga. Hey.